Siyabonga kakhulu kusakhulunywa ngememezelo asibonge laba abazosiqophela inkonzo yonke lenkonzo iqoshiwe sibashayele Thank you, Jesus. iyokhishwa emhlabeni wonke amalungiselelo omhla ka1 no2 Amen. akuzwakali yini Amalungiselelo yani hlaka 1 and 2. bengishilo ngathi ke okuphephela laphi labazofaka amahili Jesus. bonke ogogo bayilungise wonke umuntu ola gogo umntambo ufake izibuko zabo ufake konke kwabo ukuze bavele kahle kuyezwakala baba umncube ushayisa ukugcina isicathulo nestudio yokugcina ukuze kuvele konke la emadodeni amen siyambonga uJesu ke ngalabazalwane ukuthi badela okuningi beza la bazosiqophela lezi inkonzo haleluya Amen. siphethe nama DVD amadala la intshumayelo zo202 Jesus. niyayizwa lento sisayiphethe akukho kulahlwa endlini kaJehova Amen. wena usayithanda izwe liyaphila niyangizwa izwe linjani Yaphila. wena nje ungasayithanda ngoba uthola izinto ezinkulu njalo awusanaki Every day enkosi. nezinto ezikuphilisayo sokuthi hayi ngujwayele lokho izwe liyayifuna lezi Enkosi. haleluya haleluya Amen. lizenze njani Yazidinga. ngakho ke uma siqeda la kukhona bazoshuzwa nje ukuthi abakhuluma ukuthile ngakho ukhulume kahle uqonda into oyishoyo ukuthi ubani kuyangazi kodwa masiqeda la nje ungakhathazeki uma bethi sibani ngifuna ukuzokuthile ngawe ukhonza kanjani la kwenzakalani wena kozobona nalezi insimbi lezi njengoba sibheke phansi zabheka phezulu ukuthi ukhuluma uthini kuyezwakala bese amen Amen. mawukhuluma okuphambeneyo awenzeli mina izwe liyobuka lithi hawu uthini ke lo kuyezwakala bese ngakho siyambonga kuJesu ngakho konke asenzele khona namhlanje sizoya emphongolweni ngaphambi besiyezwini lenkosi amen nisekhona bakhona abangcwele Amen. nisekhona esontweni Amen. phela ngomhla ka1 ngizofaka amabhuza anga ngoba ngizoshaya ingoma baba uqwaba uzoshaya ini haleluya Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. haleluya Amen. asimbonge uJesu lebambe ngiyacela abazalwane ukukhuluma ngalesihloko esishort nje abanye bathi umkhulu angisi umkhulu Nkosi. ngiyayizwa lento ngithatha nje ukuthi umkhulu mina ngisangama la itendeni 10 years Jesus. kuyezwakala 10 years awubuze naye le ndoda ephethe amakhamera uyamagagula
bayabathi umkhulu kodwa awumbona umkhulu nje Nkosi yami. mbuze lo baba uyokutshela ngiphethe isihloko lapha baba esishort sokuthi hlala lapho khona ngizweni yenzenjani ukuthi kuyakhanya noma kumnyama hlala kuze kukhanye Hey Nkosi yami. bakhona abazalwane kunezinto bangcwele eyishiwo yizwe umethu Paul sekuyisikhathi manje sokuthi ibandla laziwe Hawu. niyangizwa Nkosi yami. isona sikhathi lesikuthi ibandla libe njani Laziwe. noma uSathane uyathanda My Jesus. noma uSathane usemkhathini ibandla kalaziwe manje ngoba isikhathi salo akusesona somunye umuntu ngizomemezela nje short la ukuthi kulesi sikhathi ungakhathazwa izimo obhekana nazo noyibona ngamehlo ukwazeka kwebandla shout hallelujah uJesu akafelanga mahala uJesu akaphanyekelwa ngamahala Amen. washiya izulu wehla wezemhlabeni uma efika emhlabeni wahlatswa izoni ungayisoli ngoba zazenzela mina ukuthi ngazisa ibandla nomhlaba funda uMark 15 uqale ku32 Mark 15 verse 32. ngifuna u34 uKristu inkosi yakwaIsrayeli makehle manje esiphambanweni kuze sibone sikholwe nababebethelwe kanye naye bamdumaza yeah sekufikile ihora lesithupha kwaba mnyama emhlabeni wonke kwaze kwaba ihora lesishagalolunye yebo ngehora lesishagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi Eloi Eloi lama sabachthani okungukuthi ngokhunyushwa Nkulunkulu wami ungishiyeleni nami nabanye kwababemi khona bekuzwa bathi bheka ubizu Eliya oh wayesegijima omunye wagcwalisa ilula ngovinika walichoma emhlangeni wamphuzisa wathi yekani sibone Eliya eza ukumehlisa Jesu wayesememeza ngezwi elikhulu wafa thandaza Baba izwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele linguphila lingamandla liyasiqondisa endleleni uNkulunkulu wethu ongcwele liyasiphilisa Baba linjengemvula inethisa umhlaba uNkulunkulu ongcwele ingabuyele emuva kanjalo izwi lakho libuyele emuva umsebenzi lingawenzile enhlizweni zethu siyabonga Baba ngalo Baba wethu ongcwele siphilise egameni lika Jesu uzambule umeno ogcotshwe wakho Baba wethu onamandla ke siyakhuleka egameni lika Jesu new oil phezulu kwakhe new anointing phezulu kwakhe amandla amasha phezulu kwakhe umlilo phezulu kwakhe inkazimulo phezulu kwakhe ngegama lika Jesu waseNazaretha umsebenze uNkulunkulu omangcwele khafule ngaye amalanga bomlilo egameni lika Jesu sizakala impilo yethu ngoJesu inkosi amen. Nginalomlayezo nje umfishane kodwa ozokhanyisa amehlo enhliziyo lapha sikhuluma ngoJesu esiphambanweni sizokhuluma ngoJesu ekhulula umuntu sizokhuluma ngoJesu ekhishwa ebujudeni
ehlanganisa izinto ezimbili zibe into eyodwa ngegama lika Jesu. Oh Jesus. Shout hallelujah. Ngegama lika Jesu. Kwenzeka isimanga la ukuthi ngalelo hora Nkosi. kwaba khona isikhathi sokuthi uJesu akathathwe yena yedwa, hayi nabanye, yena yedwa uyiswa esiphambanweni. Uma efika esiphambanweni uJesu kuba khona izinto ezikhulunywa kuye. Magagula ngizokwehla la. Kunezinto ezikhulunywa kuye. Yes Lord. Bathi akasho mayibizu Eliya simbone. Ayi ngoba ebizu Eliya. Yeah. Kodwa kumnyamezweni isizathu asikhulume kuMateyu 5 athi ngizozala abakukhanya kwezwe. Jesus. Ngeke akhanye kanti uzozala ukukhanya. Jesus. Bakhona abazalwane uma lapha kufanele izwe libe mnyama. Oh. Kuze kuvele lokho akukhulumile. Okay. Ukhanya kuveli kungekho ubumnyama. Oh. Akuvele ini bazalwane. Siyami. Hey asimbonga uSimakade owasenzela umusa esikhiphe ebumnyameni. Hallelujah. Wasibeke ekhanyeni. Noma kungamenyezwa bethu uJesu unjani uhlule ukufa, akho kufa kumehlulile. Udedela ubumnyama kuzaveze wena ube ukukhanya. Hallelujah. Shout hallelujah. Amen. Uthi Eloi Eloi badideka abantu ukuthi ukhuluma ngani. Kanti ukhuluma ngoJesu. Uyise ukuthi akambheke ngoba kubhlungu ukuthi uhlukane noSimakade. Ayikubuhlungu. Khala Hey. umuhlukana nendoda yakho. Nkosi yami Jesu. Khala mawuhlukana nesihlobo sakho. Eish. Khala mawuhlukana nengane yakho. Kodwa qaphela mawuhlukana noSimakade. Abukho ubhlungu bokuthi uhlukane noSimakade. Hayi. Hayi. Ayikho imjunje eshaya inhliziyo uhlukana noSimakade. uJesu akakhaliswanga umkhonto. uJesu akakhaliswanga ukuthi uyaphanyekwa. Yebo. uJesu akakhaliswanga ukuthi abafundi bakhe abekho. Kodwa yodwa into eyamkhalisa nengizokhuluma ngayo namhlanje ukuthi uma ungesena unembeza wokukhala ukuthi uhlukene noJehova uyadinga ukuthi uthandazelwe uSimakade akusize ngoba umzalwane unento eyodwa ufanele ukhale wedwa ubathe uyamcinga usamuzwa umcinga embhedeni awusamuzwa umcinga emhlizweni awusamuzwa ungaqiniseli khala awuthi amen esontweni ibhlungu lendaba okuxabana noSimakade nize nehlukana uthule akuthulwa uma uJehova engasekho uyamenyezwa awuthi amen esontweni memeza njengoSimakade owathi Eloi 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 Jehova ungishiyelana. Bakhona abazalwane kuyamenyezwa mawushiwa uSimakade. Jesu silekelele. Namhlanje kunenkinga. Ukhalela umngane wakhe kade ukhuluma naye ilimi. Esambile waya ngale ngaphesheya kwemoki. Uthi ngiyamkhalela kungcono ngimlandele. Uzokushiya endleleni. Uzokushiya endleleni umngane wakho. Ukhalela isihlobo sakho. Sesikushile sahamba sayiSoweto. Kathi vele bezovele kushiya. Kodwa lalela kahle. Nkosi yami. Ngikuzokunikeza ichannel yokuthi kukhalwa kanjani. Oh Jesus. Uma uzoshiwa uSimakade awutshelwa umfundisi awutshelwa umprofeti awutshelwa ngababhulayo awuphuphi uzwa kuwe ukuthi ukhona ongishiya
ngakho kumele ukhala manje Nkosi. ungakhaleli noma yini iyodwa into esiyikhalelayo njengabazalwane. Oh. Shout hallelujah. Sinamantombazana namhlanje Hayi Nkosi. athwele izinto angazazi awakhalanga uJehova ehamba. Awu Jesu. Sinezinsizwa namhlanje eziyeka intshebu ngathi amakhehla Hayi. isizathu abakhalanga bafuna izitayela zezwe kanti ubekade uzokhala awuJesu. Siyami. Shout hallelujah. Ibe kuyozokala ukuthi lo mfana lo Awukodwa. Awukodwa. bakhona abazalwane Yene. ngeke ube nensizwa ingakwazi ukuzizwa. Hey kukhalwa kuye Nkosi. Ngeke ube nensizwa ingakwazi ukuzizwa ukuthi lo ngihamba naye akasekho. Awu mongcwele. Bakhona abazalwane ngeke ube nobaba ozothi njoba nginje ukhona kade ngihamba naye Awuphi manje? akasekho Kuphi? ngoba lena awutshelwa ngabanye izwakala kuwe. Izwakala kimi. Lena sifuza Hey, uJesu Nkosi. wezwa kuye Yebo. ukuthi ubaba ungishile emini ungakhali ukhalela iboyfriend yakho. Hayi. Jesus. Angiphinde Jesus. yini yona le kuthiwa iboyfriend. Hayi. Igama la yiboy. Hayi. Igama la uyini khuluma ukhalela iboy wena. Kanwe boy. Eheni. Hey, Nkosi. Shout hallelujah. Hallelujah. Ukhalula lungadlili Awu yini? ukhala uzoyibulala Eheni. udinga ufundisa ukhala Yabona? uthi ukhalelwa bani. Oh, Amen esontweni wasting your usimakade kuyedwa simkhalela noma ngabe kufiwe ukhala ijuke ezimbili Hey. noma ngabe kufe 10 ukhala njengoJobe Hayi. uthi uJehova uphile uJehova uthathile kodwa mawuhlukana naye uNkulunkulu. hey mawuhlukana naye Pheleko. ubuthonga bukho Hey, yabukho. imicabango iyaphela. Kunjalo. Hayi. Hallelujah. Hawu ukuphila kwethu. Shout hallelujah. Amen. Amen. Shout hallelujah. Hallelujah. Shout hallelujah. Hallelujah. Ungukuphila siyabonga. Uyabona mawuhlukana naye liyaphela leliculo qwabe Hey Nkosi. ethi uma ngisuka kuwona Eheni. ubane ukuyise endaweni yokuphumula Ungukuphila kwakho. ubane ukuyise ekukhanyeni. Awu Jesu. Singaba yini ngaphandle kwakho? Hallelujah. Hallelujah. Hey. Ungakhale ihlotsheni ungakhali nomaphi My God. uyedwa esikhala kuye sikhala kuJesu sikhala kuye. Hallelujah. Uma ngisuka uma ngisuka
basizi uthi uPaul la nginamandla Oh, Jesus. umisitha singilinga ila nginamandla Ngegama. kunesikhathi sokucindezelwa utshela isithi uthi noma ungangicindezela kodwa ila ngithola khona amandla Hallelujah. noma ngalala ngingadlile Ay, kodwa khona amandla engiwatholayo enziwa musha. ungakhali phambi kwesitha sakho shout hallelujah Thank you, Master. asikhali phambi kwesitha sikhala phambi kwakhe Hallelujah. yena yedwa nje ziningi izinto esizikhalelayo Jesus. ukukhale noma kuphela umsebenzi ufanele ukhale Oh, ukhale uzocisha uyibulale abanye bayilengisa ibhondi uzoyikhokhela ngani iqiniso ngcono ngithatha ukufa ukhona into okufanele uyikhalele ungasheshi uthatha ukufa ukhona namhlanje oseyeke konke wanquma ukuthi kungcono kungafiki uNovember ephila Oh, Jesus. ngicela ungabe usayikhalela leyo nto ngoba ukhona esizokhala kuye Hallelujah. bazalwana ukhona esiyokwenza njani Sokhala kuye. ukuthi masikhala kuye kumnyama aveza Oh, ukukhanya yes, Lord. bakhona bazalwana Ngegama lika Jesus. uyabona la isifunda khona sifunda indaba enzima Ngegama lika uthi kwaba mnyama ezweni kwathi phu Ah, Nkosi. kwaqephuka amatshe kanti khona into ezokhanya ezalwayo vele into enkulu ayizalwa noma ikanjani lento ewuwe uma izozalwa How you what is kufanele kwazeke umhlaba wonke Oh, yebo. kucheka umhlaba nentaba Jesus. uyabona mhla kuzalwa wena izulu lafulathela Awu. lafulathela isihogo kuthi isihogo njengoba ngifulathela nje ubumnyama ngibushiya nawe My God. ekade bevalelwe bayaphuma namhlaba ekhanyeni Ngegama lika Jesus. ngegama lika Jesu yikho lisho iBhayibheli My Jesus. lithi wayaphuma wayobethelwa nezelele Oh, sezimbili waphuma eyithwalele. Hey Nkosi. athwele isiphambano Eyithwalele yena. mayefika esiphambanweni bafike bambeka phakathi nendawo babembeka phakathi nendawo bafaka indoda ngapha nangapha lalela kahle kuzodelela ingapha Ha. le ngapha ku left ibona umbuso Oh. le ngapha ithi endoda zikhulule nathi usikhulule iyafana no32 la lwesimfundayo ukuthi bathi abantu abangaqondi ukuthi ubani abakhuluma naye yina ngayikhulule yina ngayiprofeti Azehlisi. azehlise la esimbeke khona manje uyafana nale ithi zehlise phela nathi usehlise ithi le ngapha wena ungayikhulumi lento ngoba thina siyawazi amaqaleni Yeah. silengiswa nje siyazi ukuthi silengiseleni Oh, yes. lo Nkosi yami. ulengiselwa mahala akenzanga lutho futhi kunalokho ngibona umbuso kuye Bamduma. akukho kunye ngibona ini Umbuso. ngiyakucela egameni lika Jesu Mighty Jesus. kuthi noma isimo ngabe sesikuqhinyile ungathandazela ukuthi uphume Hayi. akuze kubona isitha sakho sithi ngimzamile lo muntu kodwa ngibona umbuso kuye Hallelujah. ngizamile ngogula kodwa ngibona umbuso kulo Hallelujah. ushikhensa zethu udokotela ku stage 4 Jesus. khali inyembe zezehla ngapha zingasehlila izakho ngoba lento ekudlayo Jesus. iyayisola manje Hey. Thank you, aningizwe Jesus. lento edla inyama yakho Iyayisola. iyaswela ukuthi lo wangifaka lapho wangifaka endaweni errong noma yini edla inyama yakho
noma yini ehlupha umqondo wakho Jesus. ifikelwe isikhathi sokuthi In yisono Jesus. ngoba kunini kuhlupha kodwa Siyakholwa. ukudluki kuleli gama In the name of kunini Jesus. sigula sisabiza leli gama Siyakholwa. kunini swela Siyakholwa. sisabiza leli gama Jesus. kunini sithukwa sisabizwa leli gama Hallelujah. kunini abantu besikhomba ngapha nangapha kodwa leli gama lisuki yikho lezinto ziyisola My God. shout hallelujah Hallelujah. shout hallelujah Hallelujah. uma ukhona umthakatho okuthakathayo ukuba uyazi ungcono vela kuyeke In Jesus' name. Oh, Katala. Yeah. hallelujah Thank you, Jesus. shout hallelujah Hallelujah. uma ngakubuza nje zingaki izinto ohlangene nazo zalonyaka nawe awusazazi kodwa ziqedanga Cha, angiphinda zikwenza kanjani zinqeda. ziyeke iqhubeke zizoyisola zona wena unendawo lapho ukhala Khala khona. noma kubhlungu kangaka khalela ukuthi usimakade ngakushiya ekufulathele uyoza ubhlungu ungazange ubuzwe ibe bungcono ubhlungu bamathumba kaJobe Inkosi. angiphinde lalela kahle lalela kahle uJobe elithi iBhayibheli wayendoda elungile ngizwe kahle engasoleki ebambelela kokuhle Amen. yavelwa isimo esingajwayelekile yafelwa zingane ezu10 ngosuku 10 so 7 boys 3 girls Amen. zafa Jobe uma ufelwa yilezi ngane nemfuyo ekwenza ukuthi ungayibulali yini ngoba phela wena ufanele ukufa akukho nje singakusho angeke sikududuse Jobe Awu Jesu. uyinto yokwenza njani Nkosi. ngeke ufelwe ingane uyaquleka wena eyodwa Awu baba. unjani hayi ngoba kumnandi uyaquleka kodwa uJobe akaqulekanga Kwezu10. 10 impahla Yeah. impahla yonke ikho konke imali yonke uJobe akaqulekanga kunokuthi aquleke ngizwe kahle uthi uJehova uphile Yeah. uJehova uthathile Ethathi malibonga. alibonga igama likabani Igama lakhe. Jobe uqiniswa yini Hey. isizathu Jobe mingakini noma singaba u50 ngisenazo iphinde angiphinde noma ngabulala 50 uSathane Jesu. kodwa ukhona umingakini Khona onami. akakangiflatheli Hayi bakithi ukhona. kuyezwakala u100 ngisengamenza Oh. ngoba ikhona into okufanele uyazi utshela uSathane kuthi noma ngaqoqa konke Athathe konke. kodwa wena kukhona indoda omi ngakuyo Hallelujah. ukuthathwa kwezinto zempilo yakho Jesus. nokuthathwa kwamathemba akho usadlalile uSathane Hey. ngoba wena kusekuningi okuzayo Ngisele. awuthi amen esontweni Amen. uyabona lezi nyembezana My God. oyikhaliswe yilokhu Hey uNkulunkulu. kusezezimnandi Hayi. ozoyikhala uhleka Siyabonga. bayezwa abazalwane Jesus. ozoyikhala uhleka Siyabonga. kuze kuzomakhelwane Siyabonga. bathi udleni lo uphuzani lo Siyabonga. uthi ngiyazi lapho engidlule khona Thank you Jesus. ubekade engenami
ube ngisele endleleni. Yebo. Shout hallelujah. Hallelujah. Shout hallelujah. Hallelujah. Oh. Awu mengakimi kulungile. Hallelujah. Ukhona esimi ngakuyo. Hallelujah. Ngithi ukhona wemntambo esimi. Uyabona ungamuzwe kahle uPaul. Uthi lolu sizana. Hawu olululana. Awu. Hawu Paul uyangibona ukuthi ngisenkingeni. Athi usizana. Nkulunkulu. Paul usho ngoba lento ingekho kuwe athi ungadlali usizana. Olungolomzuzwana. Olwesikhathi. Hayi. Hayi. Sungakhalisa uthi awudlanga ekseni. Nkulunkulu. Angithi mawusuka lapho uzodla. Eish. Niyayizwa le ndaba. Lento eshiwo uPaul. Ukuthi ungakhaliswa usi. Kodwa uzongena embusweni. Emva kosizana olugakanani. Sanube nendlela. Uzokhala kuyo. Namhlanje umlayezo ophuthumayo. Uthi ukhalile kwanele. Kodwa ukhaliswe into ongafanele ukhalise. Noma ngabe ibhlungu enyameni. Asikakafike entweni okufanele ukhalise. Silekelele Nkosi. Shout hallelujah. Jesus. Mfunde kahle u32 ka chapter 15. uKristu inkosi yakwaIsrayeli makehle manje isiphambanweni. Ini uKristu inkosi yakuphi? inkosi yakwaIsrayeli. Abasho ukuthi inkosi yasezulwini. Bathi yakuphi? Zibambe lezi zinto. Kusho umuntu la. Nawe baye bathi hamba phela uyocela uNkulunkulu walapha kwamavundla. Akukhulule. Kusho umakhelwane bakho besutha umqombothi. Nkosi yami. Ungalimali. Kade bayiqala le nto abantu. Uma besutha umqombothi basho noma abakuthandayo. Ubezwa kahle bathi uKristu inkosi yakuphi? yakwaIsrayeli. Abaphili ngayo. Baphila ngayo. Kodwa ngenxa ukuthi basasuthi. Bambiza ngenkosi yakuphi? yakwaIsrayeli. Na ungakhathazeki uma bezokubiza noma ngabe yini. Abayithandayo ngesikhathi basithandayo. Funda. uKristu inkosi yakwaIsrayeli makehle manje isiphambanweni. Oh. Ukuze sibone sikholwe. Kuze sibe njani? Sibone sibe njani? Baningi abakubhinqa ngalento. Bathi akayisindisi ngani. Hlale isicasula Jesu. Kodwa uyagula simbutha phansi. Oh siya. Hey Jesu. Ningizwa kude. Ngakhuluma ngathi ngikhuluma nengilosi ehlala ezulwini. Ngikhuluma nabantu abahlala la eDavid. Kuningi bekubhinqa. Bethi akehle phela umsindisi. Akehle amnikeze igross. Amsizi. Akehle amnikeze lokho akufunayo. Bakhona bazama. Amen. Yini kade ukhonza njalo? Angithi waphilisa abanye wena. Yey. Manje yini wena ungayiphilisi? Kuphela mathe. Hayi. Yabo nje ubangenamoto. Sebakhulume baze bayeka. Uyogibela kwenye indaba athi ho, kanti nawe uyagibela la. Uphi lo nkulunkulu wakho ohamba nenyoka? Jesu. Umtshela ukuthi akufunela imoto lekade uhamba ngayo. Inyoka yakhe isibalekile. Awuyihlabelanga. Akuyona into okufanele ikuhluphe. Amen. Cha inkulumo ekhona. Bakhona bazama. Amen. Kwasho omunye odriver bebabili emotweni. Bathi lo kuthi umavundla. Lo nenyoka engaka.
ngathi wakwayibona angagibela la lo yamuntu usho ngikhona kwadinga ukuthi asikho isidingo sokumphendula yomphendulelana ngoba abantu bakhuluma lento abayitha kunesikhathi sokuthi umuntu umiyeke kakhulu uKristu ukhona engizokhala kuye amen funda nababebethelwe kanye naye bamdumaza nababenjani bamenze njani naye bamdumaza ngifuna ukuyikhuluma kahle le ungalinyazwa ukuthi laba abantu ohamba nabo zenkonzweni bayakudisappointa uzuthatha ithishu uyibekela ukhonza nabangithi basho ngendlela abathanda abasho ukuthi yeke ukukholwa niyangizwa bashila ukuthi yeke ukukholwa ibe bekudumaza nje bekuhliphiza angithi awuhliphikanga noma kungalimala umoya ulimalanga wena usefresh njengasekuseni ungathi amen mawuzwile la funda sekufikile ihora lesithupha kwaba mnyama emhlabeni wonke kwaba njani kwaba mnyama kuzovela izinkanyezi oh haleluya njengoba kumnyama yini ezokhanyisa izinkanyezi ayibonakala ikhona manje ukuthi ilanga likhona yebo kodwa kube mnyama qala kuyovelani izinkanyezi unento eyayisithekile oh wayeseyigqiba ngamabomu ngoba sekusikhathi sokuthi ivele uyabona lento eyithiwa ibande isikhathi sayo okay sokuthi ikhanyise noma kumnyama yebo phela noma uhulumeni angashintsha ayikhanyise noma kungasayinwa imithetho ayikhanyise noma ingamelana noma yini ayikhanyise awu ngoba kulesi sikhathi sobumnyama haleluya izulu alithembanga into zabantu lithemba ibandla shout hallelujah bakhona bazalwane khanya lapha ebumnyameni welikhwezi glory to Jesus hallelujah uyazi angeke ngixoxele sizovala ngimuhle ukhanya uzokhanya nasenganeni zakhe ezingakufuni zihlangene noanti baba bekusho noma uvela ukhanye Nkosi yami makufika wena uthiwa kufika isilingo uvelo wenze njani ukhanya haleluya kuyoza kwazeke ukuthi khona into efana nawe usube isaga amen kumnandi kuba isaga kubantu ozalana nabo eish awususa ibhanti wena mfana mkhulu asikhanyi kumnandi cha sikhanya kunzima Jesus hallelujah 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 thank you Jesus awufunda baseRoma chapter 12 verse 8 abaseRoma Romans 12 verse 8 Romans 12:8 yeah oyalayo ekuyaleni owabayo enze ngobuqotho yeah oholayo ngenkuthalo yeah ohawukelayo ngentokozo yebo verse 9 uthando malungabi nakuzenzisa ini uthando
malungabi nani nakuzenzisa funda nenyanye okubi yebo nibambelele kokuhle oh thandanani ngenhliziyo ngothando lobuzalwane abakuhlebayo benze njani uJesu ngani ngenhliziyo funda ke u2 Corinthians 12 verse 8 okay funda masinyane 12:8 yebo 2 Corinthians yeah ngayo ke nganxusa inkosi kathathu oh ukubisuke kimi yathi kimi umusa wami ukwanele ini umusa wami noma kuneva yini enginele umusa noma ngihlekwa yini enganele umusa noma ngihlupheka insuku zonke ngenelwe yini umusa mhlawumbe ungamfunda u7 ukuze kuzwakale kahle kulabo ababhalayo ngalokho kuze ngaziphakamisi kakhulu ngobukhulu bezambulo kusungasenza njani ngaziphakamisi kakhulu uyabona uma ingekho le yeva uziphakamisa kakhulu usukuthi uwe wedwa ukholwayo hey Nkosi yami uzukhala ukhale nakumuntu ongafanele ukhale kuye uthi uzama ukufihla ukuthi mina ngiyakholwa kanti uyayilimaza umuneva alibonakale kubo bonke abantu awu Jesu ukuthi uhamba nani ngaba likuhlabanga kahle hayi mali kuhlabile nje ubonakala ukuthi cha hey aningizwa ayi akunyathele kuhlatshwe yini Eva bakubone bahleke sho basho bathi hawu nalona othandaza kanje naye kanti angithi sibiza enestradini makwenzeka into asiyeni kubaba uNkwanyana baba uNkwanyana umkhulu usedlulile ufika uzoduduza yeah ungakhohlwa mfundisi kuthi nawe iva lezokuhlaba kunjalo liyokuhlaba ubuye kududuzini hey likuhlabe ngesikhathi uhamba uqhugela isikhathi sokuthi bahleke sure kanti bahleka into egcwaliswe ngomsa hey hayi bahleka into enjani egcwalisiwe ukuqhugela kwakhe kusho ukuthi umusa uphelile yebo phela umusi lapho umningi khona yeah ngesikhathi uhamba ngenduku ezintathu Nkosi yami kanti umusa ukwanele shout hallelujah haleluya bamhleka uJesu esiphambanweni kanti bahleka umusa hawu ozokhulula bona hawu hayi funda ngalokho kuze ngingaziphakamisi kakhulu ngobukhulu bezambulo yebo nganikwa iva enyameni kufanele umzalwane anikwe ini bakithi libe kuphi bese enyameni awu noma uzama kuyo-operator likhishwa hayi hamba nalo ulale lala nayena bava nalo Nkosi yami ulizwe mawuthi ingalo yami ebuhlungu yini uthandaza yiva oh nikhona amen yini iva kuzungayiphakamisi uze kakhulu ngayiphakamisi kakhulu ngilithanda malizohlaba la kube nesipikile esizohlala la bongcwele yabo masilapha nethumba hey noma ngabizelwa inyama enhle nekhekhe hey mawufuna ukuhlala fashela ngiyaxolisa hayi ukukumisa ngenyawo hayi awungumela ngenyawo ngeke hayi uzuphaphe njengabanye cha mawuza lapha uqale uhambisa umlenze yebo uyisele
ulungise ngapha uyinese uye kahle yeah uye kahle boza basho hlala phela ngithi wabona siyadla ay bayeke badla iva unesiva hlala ba awukodwa uNkulunkulu we nganikwa ifa kuphi enyameni kuze mawukholwa kahle kuneva lakho ukuze ungaphakama noma ungathandaza kuneva lakho hey madoda noma ungabacela bonke abantu njengoba kuthiwa kuyozila ukudla nje kuzila abantu abaneva ngeke liqedwe ukuzila ukudla akangeke ngeke liqedwe ukuthi wenzeni elakho shout hallelujah noma ungadumisa kuneva yebo phela awu yeheni alisuso ukuzila ukudla nikhona bazalwane nikhona esontweni amen umsalona akayidedeli nje kuhlaleni oh hlala unesifa dekle ngeke uyaqalaza ufuna ukusakhwishini kanti wena njalo muzohlala yini uqala ucinge imongo isizathu ungabatshela abantu neva angithi awuphili njengabanye abantu bayidedela nje kuhlaleni noma yini abanandaba uvela hlale dekle yikho noma ekhuluma noma kanjani kodwa mawuneva ukhulumi noma hayi Jesus haleluya haleluya hayi uNkulunkulu awuqedanga funda nganikwa iva enyameni yebo ingelosi kaSathane unikwa yini ukuba ngimukule uyambona umkhonza ukuthi unjani usebenzisa isandla sesitha sakho yeah ngeke singizwele uthi kumukule ngeke ikuncenge ngeke ngincenge yeah uma ngathumela ingelosi ekugadayo izokuncenga izongizwela kodwa uma kuthathwe kaSathane ikumukulela ukuthi kuzwakala ukuthi kushayile hey yeah funda ukuze ngingaziphakamisi kakhulu ngayo ke nganxusa inkosi kathathu kuba isuke kimi yathi kimi umusa wami ukwanele Musa isizathu nelwe yini sizocela ukubeka isandla bonke abanamabhadi bonke abahluphekile bese ngaphambili siyoqeda namhlanje siqalekiso finish akusibo bonke abazoqeda iqalekiso uyoqeda oyedwa kwaba 1 million awu uNkulunkulu lo 999 uneva angiphinde ngifuna uyizwele ungathi makuphila ababili kade uhlala nabesitu bese ucabanga ukuthi nawe uzophila hawu kanti inkosi niyangizwa wena lisazohlala usazobeka izandla kuze kusuke nose Free State akubeke ini kube sengathi akukhulunywa ngayo uNkulunkulu ubona abantu begijimela emanzini ngiyakuzwa abanye bafuna amafutha bathi azobasiza hayi ngoba ethanda kunento engasuki ngendlela abathanda ngayo nalo shumayela ethi uzama ukuextenda lolu gcobana nalo kade alo extendwa ngamanzi alo extendwa ngamafutha luyayimela nje ngoma selifikile
ukhuluma ngomlomo kusuka ifa shu kodwa usengozeni uzokholwa iva lingeke ingozi awu eheni shout hallelujah eheni funda hayi umusa wami ukwanele yebo ngokuba amandla am apheleliswe ebuthakathakeni oh ngakho oh Nkosi yami udinga ukuthi ungathi njani ngathi ngibuthakathaka kuze kuvela umusa khuluma ngedwa niyangizwa awube khona izinto akathi ziyokwenza ngathi uba njani ngathi babuthakathaka oh Nkosi yami hayi uyafuna ukwabona lamandla lendoda elangeyale ngesiphambanweni namadoda ayikhuluma kuthandayo Jesus yaphendula yathi ngizoba nawe khona namhlanje paradise ehelika izoba nawushaya uzoba nawe mfeni nasemlandini awu Jesu khona namhlanje paradise izoba nawe sana uthi bathi noma nilushe uthandaza njani noma nilule ntoyiyo Jesu bathi khona okwazi bathi noma uhamba nefa uthi uzoba nawe uthi ngizoba nawe uNkulunkulu noma ungalala ukuma uthi ngizoba nawe noma ungalala ngesinkwa sodwa usuwakhala ihlotsheni ukhona uzoba nawe namhlanje ngegama likaJesu ukhona uzoba nawe haleluya shout haleluya shout haleluya isethembiso olala naso ohamba naso ovuka naso ukuthi uzoba nawe ubuthakathaka unje soba nawe
noma usathana kathumela amadimoni kodwa ukhona ozoba nawe. Noma usuyasaba uphumele kubantu, haleluya, ukhona ozoba nawe. Jesu ukhona ozokhala kuwo, bawukhala kuya kuzo. Haleluya, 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 haleluya. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Let him receive it. Izinyembe zakho zibaba. Sizothandazana. Thank you Jesus. Ukhona sebalahla ithemba. Abanye bakholwa impela kodwa ithemba lisele. Omunye uthi sengiyenza Nkosi, hayi ukhona ozoba nawe. Ukhona uthi khala kimi. Ukhona uthi khala kimi. Jesus. Ukhona omemezayo uthi khala kimi namhlanje. Noma ngabe izwe selikutshelile ukuthi ubuthakathaka ngalendlela futhi awufanelekanga kubantu, ukhona omemezayo uthi khala kimi. Ithuba lakho funa ukuthandaza nawe lolu suku lomhla ka-19. Sizothandaza nawe. Wethembisile khona uzokhala kuye, ukhale kuye unamanxeba. Wethembisile ngezwi lakhe, khona ukhala kuye. Nkulunkulu uzoba nami, uzoba nami. Laphelela kubantu abangenandaba nawe, kodwa namhlanje kodwa namhlanje kodwa namhlanje kodwa namhlanje kodwa namhlanje kodwa namhlanje Hallelujah.
phambili ngoba sidlala kodwa sizoza ngokufanele sikhala usisanda wena usengaphambili usho lamazwi uthi Nkosi Jesu ngikhalile kubantu ngikhalile ngifuna usizo lwabantu ibengazi ukuthi noba ngibuthakathaka ukuthi ngisenamandla wena ungidinga ngilimele ungidinga ngilinyazwe nabantu kade ngibethemba balimaza umphefumulo wami kodwa namhla kusile ukuthi mangikhale kuwe njengoba nawe wakhala uhlukana nomdala wensuku neze mahlukani nawe ngigcine ngesandla sakho somusa lo musa lo uyongenza ngihlale ngikhumbula wena ngegama lika Jesu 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 Tamba usithandazele uswakele esogwini uswakele Baba wethu omhle kangaka Thixo namandla wonke egameni lika Jesu waseNazaretha Baba ingcwele siyabonga sibonga baba ukuthi ezakho izethembiso zinguyebo zinguamen Baba lakho izwi alehli libuyele lingawenzanga umsebenzi Baba namandla wonke namhlanje mina Inkosi ekujikeni kwelanga siyabonga sibulela baba izwi lakho elithembekile izwi lakho Nkosi eselehlile kule ndawo leza lizohlangula abantwana bakho baba ingcwele sowuthembisile Nkosi wathi ngizoba nawe nanamhlanje paradise uNkulunkulu oyingcwele nangomzuzu wokugqibela nalapho ithemba bese lingasekho nalapho Nkosi yami bese kuhlekiwe nalapho bese kuthe kuphelile kodwa baba wakhuluma izwi labalinye wathi namhlanje kuphelile ngizoba nawe eparadise lika baba baba siyabonga ukuthi nalabo bezile ephambili Nkosi baze ngokukholwa ukuthi namhlanje mini bazosula inyembezi baba izwi lakho lingumasuli wenyembezi baba izwi lakho lingumduduzi baba izwi lakho lingumaluso omuhle baba izwi lakho lingumphilisi baba izwi lakho lingumasuli wenyembezi nasemini ke Nkulunkulu wethu siyalikholwa izwi lakho silikholwa linjalo osowukhulumile kunjalo baba simile siyavuma sithi Nkosi kunjengoba kunjalo sesiphilisiwe sesisindisiwe sesiphenduliwe imithandazo yethu ngokukholwa ngegama lika Jesu siphuma kule ndawo sihamba ngokukholwa sithi sekwenzekile ngegama lika Jesu babuzuko nembeko lungo lwakho lonke libuyela kuwe nabo abantwana bakho Nkosi bagcina ubalonde ebukhoneni bakho ngoJesu Kristu Inkosi amen Mbongo simakade Thank you Jesus Nkosi namhla kusile kimi ngizokhala kuwe Hallelujah Mighty Jesus ngitholile indlela ukuthi ufanele ngikhale kuwe sikhala kuye bangcwele Hallelujah Amen
ngiyakhathala ayikho engenzeke uye ungwayikho ungwayikho noma ushayeke endleleni ungwayikho engenzeke uye Jesu ungwayikho wakhululwa bahamba emhlabathini owomila bakwa-Israyeli ungwayikho engenzeke wamemeza kuHezekiya wathi la mathambo asengaphila na ayikho engenzeke avuka amathambo athi ala ubaba wethu ufikile nakuLazara safile akahluleki yena ufikile kundoda bephethwe kulephe